Wengenza kwethu nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofuna khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi Admin. Uma uqala ngale channel qinisekisa ucinzele usubscribe uzothola zonke izinto esizipostayo kuyona ke le channel. Sipaphathiso kokuqala nqa isilo noma ke izilwane zake zaba khona emlandweni wesizwe samaZulu ebandleni lamaNazaretha isilo mesizulu. Siloke sipaphathiswe esigodleni kwakhangela kwaNongoma namhlanje noma ke sipaphathiswa inkosi yamaNazaretha asebuhleni umduduzi nyazi lwezulu Shembe. Isiloko mesizulu noma ke ungowokuqala ukuphumela obala ubhabhadiswa ke kuleli bandla njengoba kuyise wakhe isile esikhotheme uzwelithini engakaze ke bhabhadiswe eNazaretha kodwa ke wayevakasha khona egqoke ke neMnazaretha. Zinjalo ke izinto njengoba ke uzibonela la ke esithombeni yilokho kade ke kwenzeka owenganza kwethu. Mina ke ngizofisa ukuthi ke izovo lwakho nombono wakho ngalolu daba sihlangene lapha kwi-comment section.